Wenganze wethu ngethemba ukuthi ngiyaphila kuzonke indawo la kuzofinya khona le video igama ngumsizi aka Nkosi Oward. Mina uma uqala ukula kule channel qinisekisa uqinisekisa subscribe uzokwazi uthola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Linde ukuthi ke sifike kusasa isidumbu sesitshureni saphangalala ke esikhumulweni sezindiza. Lo wesifazane igama lakhe ke wenganze wethu uSne Nhlanhla mina wase Utrecht. Linde ukuthi ke sithele kusasa isidumbu sakhe la ke eNingizimu Afrika. uSne Nhlanhla waphangalala ke ngesikhathi sesikhumulweni sezindiza ePhilips ngesikhathi ke ezake la ke eSouth Africa ke wenganza wethu osomabhizinisi abahlukahlukene kanye ke nenkampani yabangcwabi icebo lethu babe nesandla ke kulandeni kwesidumbu. uSne ke ube na 28 ubenza unyaka wokugcina emkhakheni ke wezempilo. Nina kulindiwe myeni uthi ke ubuhlungu lobo angasoze ke abukhohlwa wenganza wethu, kanti abantu ke baphawule kanje ezinkundleni zokuxhumana. Ngomunye uthi eyinkosi yami ngizwelana ke nabazali bakhe, may he so rest in peace.